Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli nase nohlonze kusihlwa nje. Whenever we needed anything, he was always there to provide and give us what we wanted. He spoiled us all. Bekumunye wodwa ngesikhathi ihlobo abangani kanye nababesebenza noWarwick Stock odume ngelika DJ Waras bemkhumbula enkonzweni ebibanjelwe eSentini eGoli namhlanje. Suspect has been identified and he will be arrested, I'm sure, before Monday. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masimula uthi sekuhlonze umsolo ekubulaweni kukaWarwick Stock obedume ngelika DJ Waras kanti kuyosa ngomsombuluko esebushiwe. Good news, ladies and gentlemen, is that all of our collective efforts are helping. Ungqongqoshe wezokuthutha Barbara Chris usememezele ukuthi isibalo sabashone engozini zomgwaqo kulesikhathi sonyaka sehle ngamaphesenti angama-20 ngokuqhathaniswa nonyaka owedlule. Nabebeqhatha umathane etshithe zalo maswabhula lapha kwaMgidije Mahashini uyeqhathe nesinqo ngoba esabukungena ethwele idloko lendlunkulu libumbene lomkhothi ihora nazi indaba. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris umemezele ukuthi lehlile izinga lengozi zomgwaqo maqhathaniswa nonyaka owedlule ngalesikhathi sonyaka obethula ibalo zesikhashana njengoba seqale amaholide okuphela konyaka. Ngokwezibalo zesikhashana ezidalulwe ngungqongqoshe uBarbara Chris namhlanje isibalo sabantu asebeshonile kusukela kuqale uZibandlela silinganiselwa kumaphesenti angama-20. Isifundazwe iGauteng kulapho sekushone khona abantu abaningana. Uthi nakuba liphansi izinga lezingozi zomgwaqo sisephezulu kodwa isibalo sabantu abashayiswa izimoto emgwaqeni. What you can see is that the fundamental issue that we still need to fix is driver and pedestrian behavior. Human error in South Africa accounts for 8.5 out of 10 accidents. Not road conditions, not potholes, human error. Ukwanda kwezimoto emgwaqeni emkhulu ezifundazweni ezahlukene sekuqalile ukubonakala. The most dangerous period lies ahead of us. That is this coming weekend, the Christmas long weekend, and then the New Year long weekend. Historically, those are the most dangerous periods. And obviously, those are the periods where we would want to make sure that everybody helps us. Ungqongqoshe unqome nohlelo lokusatshalaliswa kwamaphoyisa omgwaqo njengokuyikhona athe kunomthelela ukwehla kwezinga lezingozi. Amaphoyisa omgwaqo esifundazweni eGauteng athi akhathazekile ngalabashela abangamahlongandlebe abaqhubekayo nokuyishaya indiva imithetho yomgwaqo lokhu njengoba imigwaqo kulesifundazwe iqala ukuba matasa kakhulu namhlanje. Amaphoyisa omgwaqo aseGauteng abenkanisa emgwaqweni yehlukene kulesifundazwe kubala nothela wayeka uN3 yakwaZulu Natal lokhu yingxenye yemizamo yokunciphisa izingozi zomgwaqo kwazise phela iningi labantu libhekisa amabomba ezindaweni ezehlukene ngalesikhathi sonyaka. If people doesn't want to comply, we have to deal with non-compliance, and there's very strategies to deal with it. Sobriety tests, we've got speed operations in Gauteng, in Mpumalanga, and also in the Free State on the November 3. So we won't negotiate anything when it comes to transgressing the Road Traffic Act. Ibakwena toll concession nayo ithi yengeze izisebenzi zayo emzileni N1 North oya eLimpopo. And we encourage our motorists to rest every 2 hours at safe designated areas like fuel stations along the route, and also to ensure that they check the roadworthiness of their vehicles. Kusenjalo ukhulumela umnyango wezokuphepha eMpumalanga uphinde waqwashisa abashayeli ukuthi baqaphele emgwaqeni. Sizawuzama siqinisekisa ukuthi nangama Mondays siyacaphela kakhulu ngoba ama traffic officers wethu from 1 December basebenza 24 hours bayachintshana ngama shifts ukuqinisekisa ukuthi i-law enforcement visibility iba khona. Kulendele ukuthi wenyuke umthamo wezimoto kulezi zinsuku ezizayo.
Kusenjalo iyaqhubeka imikhankaso yezivimba mgwaqo esifundazweni kwaZulu Natal njengoba uqhubeka nokwenyuka umthamo wezimoto ezingena kulesifundazwe. Kuxwayiswa abashayela bedlamponjwana kanye nabashayela ngesivinini esiphezulu. We just like to urge the motorists that as RTI, we have a deployment of traffic officers this morning of about 192, and we've got about 113 vehicles manning the entire province just for RTI on its own. And we've got national police, 120 of them coming to assist the province of KwaZulu-Natal, and we've got SAPS and municipal or rather local authorities manning the entire their own restrictions. Abashayeli bathi ize kubuye kuthuse kubona amaphoyisa egcwele emgwaqeni kodwa banethemba lokuthi wonke umuntu uzothobela imithetho yomgwaqo. Ngalesi sikhathi because baningi abantu abemgaqweni ingozi eningi siyabona ku social media nasendabeni so abanye abantu badakiwe bathobe bedakiwe so ukuphepha nje kuphela ungikhasazayo ukuthi kuncane. Mina ngithi ngoba ku December nje bazalwane singagijimi futhi singaphuza utshwala ngoba phuza utshwala uzodala ingozi bese ulimaza abantu abangenaqala bese ulimaza nomphakathi ongenaqala nathi esikholwayo bese siyalimala nje ngenxa yomuntu ophuze utshwala ungasondele emotweni maphuza utshwala ngisho ibhodlela elilodwa ungasondele emgaqeni. Iziphathimandla zibadonsa ngendlebe abashayeli ngokuthi kufanele bakubeke phambili ukuphepha kwawo wonke umuntu osebenzisa imigwaqo yakuleli. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene uFani Masimula uthi baseyithendeni zomsolwa esigamekweni sokubulawa kaRick Stock odume ngelika DJ Waras kanti wethembise ngokuthi uzobe sekhalelwa amasungo kaSigonyela makusa njengomsomluko. Amaphoyisa athi uDJ Waras besezinhlelweni zokuqhamuka namasu okubhekana nodaba lwezakhiwo eziduniwe enkabeni yedolobha eGoli. uMasemola ekhuluma ngesikhathi ehambele umkhankaso oqhubekayo wesikhathi samaholide okuphela konyaka uthi amaphoyisa asezithendeni zomsolwa. The suspect has been identified and he will be arrested. I'm sure before Monday we will have the suspect arrested. He's a known suspect. He will definitely, if not today, but over the weekend, that suspect will be arrested. Ephawula ngomkhondo amaphoyisa ophenyweni lokubulawa kukaMarius van der Merwe nowethulo ubufakazi kwekhomishana kaMadlanga ngaphansi kwegama lika Witness D. uMasemola uthi sekuhlonzwe abanye abasolwa. The investigation is still ongoing. There is more suspects that have been identified. It turned out to be quite a complicated case because it's a case not solely only on the matter of Van der Merwe. It links with other cases. So we are working through it. We don't want to arrest and investigate. We want to investigate and arrest. Baphenya wesilisa waKwaZulu Natal okusolakala ukuthi nguyena unqondonqondo ekudutshulweni kwabantu abaningi endaweni yokucima ukoma ehostela eSoulsville ePitoli ekuqaleni kwalenyanga. We are aware that we are still looking for the suspects that are involved in the Soulsville hostel. We do have a name and we are still on the hunt for those people. Iphinde likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi liqame kudume lwengozizwe ngokwedlula emhlabeni kwesishoshovu somzabalazo uTitus Mafulo. Iphinde likaMengameli belikhuluma enkonzweni omngcwabo wakhe uMafulo eCenturion. Mafulo wazalwa ngo-1956 uchazwe njengoba iqhawe lalwisana kakhulu nobandlululo. Iphinde likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthe uyokhunjulwa kakhulu ngegalelo lakhe. Mogashe Titus Mafulo, a steadfast ANC activist, resolute public servant, thoughtful intellectual, a mentor, a friend, a father, and a dear brother. Mafulo waba ngumeluleki wezombusazwe owayengumengameli wezwe uThabo Mbeki waphinde wasebenzela nesikhwama senhlangano kaKhalimo Mohlanthe. uMbeki uthe uMafulo ushone ngesikhathi lapho budingeka khona kakhulu ubuhlakani bakhe. Titus has left us too early.
because the ANC is in problems, serious problems. South Africa is in serious problems. Umndeni wakhe kanye nabangani bakhe bathi bazomkhumbula kakhulu. Although you're gone, your memory and impact stays. I will never ever forget you, Ndata Moholo. Mafulu ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe, ingane kanye nabazukulu bakhe. Mbukele sathi qoyitolana mabesibuya sizokuphathela udaba oluthi sichithiwe isicelo sombulalo uDonovan Motley sokukhululwa ngoshwele. uMotley udonsa udilika jele ngemva kokulahlwa icala lokubulala umfundi oyeneminyaka ewu21 uLimethius ngonyaka u2004. Mbukela sikubingelele sikwamukele endabeni zosuka udaba ebeliphambili besibike ukuthi asikhumbuze ukuthi lezi ndaba zatholakala ku YouTube na ku SABC Plus nokumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Usazoqhubeka nokubhadla ejele uDonovan Motley olahlwa icala lokuthumba nokubulala umfundi wasenyuvesi uLimethius ngonyaka u2004 njengoba enqatshelwe isicelo sakhe sokukhululwa ngoshwele. uMotley wagwetshwa udilika jele ngecala lokuthumba nokubulala umfundi wasenyuvesi uLimethius ngemva kokudonsa iminyaka ecela kwengamashumi ibhadla ejele. Wafaka isicelo sokudedelwa ngoshwele. Kuthe ngoNtulikazi walonyaka ibhodi likashwele laphakamisa igama lakhe ukuthi adedelwe ngoshwele. Ize kunjalo lesiphakamiso sibhuntshile kanti umndeni kaMethius uthi uMotley kufanele aqedele isigwebo sakhe sonke engaphakathi. Isiqhawe sikaNkambinde sisichithile isicelo besifakwe inhloko yophiko olushushisa amacala omphakathi iNPA uAdvocate Shamila Batohi sokuthi kuchithiyelwe imigomo lesichawe sisebenza ngaphansi kwayo. uAdvocate Batohi yena ummangalo inhloko kuleli cala elibhekene noChauke ubekhala ngokuthi imigomo yokugcina yokusebenza kwalesi sigcawu kuthiwa icicicome umengameli wezwe yehlukile kunaleyo ayithumela phambilini. Yena uBatohi uphinde wakuvuma ukuthi nokho akayifundisisanga imigomo yokugcina ngaphambi kokuba aqale lolu phenyo. Abameli bakaChauke abahambisana nokuchitshiyelwa kwalemigomo ngelithi lokhu ngeke kube nobulungiswa kuye kube sekuthathwa isinqumo sokuthi uphenyo luzoqhubeka ngaphansi kwemigomo yokuqala. Ihlobo abangani kanye nalabo besebenza nabo uWarren Stock odume ngelika DJ Waras bamchaze njengomuntu obethanda ukwelula isandla engalindele lutho futhi kubona abantu futhi ubeyithanda kakhulu izingane zakhe kanye nomndeni wakhe. Bebekhuluma kanje ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yesikhumbuzo sika DJ Waras eSandton eGoli. What Waras is, if your journey started with him as a colleague, it went beyond that. He became a friend, a support structure. You got into business with him. He was a big ball of light. He was very intentional in every single relationship that we had. Zibelibhalwe ebusweni kubangani nezihlobo ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yesikhumbuzo sikaWarren Stock obedume ngelika DJ Waras. uStock usocongwe ngolwesibili enkabeni yeGoli kanti umndeni wakhe ukuthola kulukhuni satshe ukwamukela isimo. I'm very, very angry. I haven't had an opportunity to really cry. I've had to keep it together because he would want me to do that. I'm angry, I'm so angry because Warwick was taken away from us too early. Whenever we needed guidance and whenever we needed advice, he was always there because he was the wisest in the family. Whenever we needed anything, he was always there to provide and give us what we wanted. He spoiled us all. Zonke izikhulumi bezishiyelana inkundla zisho ngazwi linye ukuthi ube yinsizwa enobubele futhi elikhonzile lelizwe. If you've ever spoken to Waras on the phone, you'll know this. He ended every single call the same way. He'd say, "I love you, bye." And then you were like, "Hey, do I say it back? What must I do at this point, right?" And for a long time, I genuinely thought that this was just our thing. I felt so special until one day I heard him say, "I love you, bye," to a call center agent who was trying to sell him something. Very bravely and openly about corruption,
maladministration, incompetence, and he even mentioned a lot of the solutions we needed to fix this country. Akekho sekhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngalesigameko njengoba bakwaSihlodlo besaqhubeka nophenyo. Take it easy, if it's easy, take it over. Usomabhizinisi wasesifundazweni eLimpopo Ramis Patel imgwebo udilika jele inkantolo ephakeme yasePolokwane. uPatel ubebhekene necala lokubulala unkosikazi wakhe uFatima Patel owatholwa sethulo emzini wabo eNivana ePolokwane ngonyaka u2015. Ramis Patel akazange akhombise ukuthi uzizwa kanjani ngesikhathi kukhishwa isigwebo sakhe. Isinqumo senkantolo sokumgwebo udilika jele siqhamuke emva kokuba ekhombise ungayisoli. The accused targeted nothing else but the head. He hit her with a bat on her head, and when she didn't die, he shot her, and when she was not dead, he strangled her. The post-mortem is clear that she was hit with a blunt instrument, and she was still alive, and she was shot at, and she was still alive, and she was strangled. Kube nokuqophisana ngamazwi phakathi kommeli wombuso kanye nokaPatel maqondana nokuthi ummangalelo ube nakho yini ukuyisola ngesenzo sakhe. Let me submit to this court that the accused is not remorseful, not even the slightest degree of remorse he is showing in this court. Give him the right to say that. He has protested his innocence throughout, but then on the other hand one says, well, if you give him that right and he exercises that right, then that's an indication of lack of remorsefulness. Now let's punish him for exercising his right. Umndeni kaFatima Patel obungeke enkantolo uzwakalise ukugculiseka ngesigwebo senkantolo. Inhlangano iMarch and March lokhu lihlabe njalo ikhwelo lokuthi laba bangabokufika kulela bangenazi incwadi zokuba kulelizwe abajathi imgodla yabo babhekisa amabombe emakhaya. Namhlanje ethulo uhlulo ikhalo ikhala ngezakhiwe igcwele kakhulu abantu abahlala kuzona ngokungemthetho. Lokhu kuza ngemva kwesigameko esishaqesayo sokubulawa kukaWarwick Stock odume ngelika DJ Waras. La eSouth Africa ngabe akekho umuntu ofuna ibuilding la ezohlalisa abantu abawu10 phakathi banganawo amaphepha anganawo amalisi bahlale nje ngenxa yokuthi badinga indawo yokuhlala baqhamuke ngaphandle abanama ID abanama passports. So zonke lezi zinto abelwa nazo zibuyela back to ekuthenini uhulumeni wethu awuyithatha serious lento yabantu bokufika. Kanti njengoba ngisho ukuthi mangase ngichazela izinto nezinto ezi-affectayo lento yabantu bokufika ziningi, from ingane ezincane to abantu abadala to ingane eziprostitutewayo, ama-drugs, izitolo ezinokudla okubolile, imisebenzi, abantu abanganawo amaphepha, abayi-cheap labor, kuningi engingachaza. Kodwa siyabona ukuthi uhulumeni ucabanga ukuthi lento nje into encane nje yabo mhlambe abantu abangayiziba baqhubeke nempilo. Kodwa impilo yethu njengamanje ukulwela ukuthi survive la eSouth Africa ngoba siyabona abantu bokufika kusho ukuthi sekuyikubo ithina abantu bangaphandle. Iphini ngangqongqosho zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umntwana uzolele Bansi Ncamashe usenxusa abazali ukuthi babeke phambili impilo yezingane zabo kunokuba bagxile ekuhleleni indlela eyenzeka uma ngabe ingane zabo ibuya ezikolweni zokusoka. uNcamano bevakashela izikole zokusoka esifundazweni Eastern Cape nalapho kuvele khona ukuthi bayishumi nesikhombisa abashonile ngesikhathi sokusoka. Uzokuthika ngoku sisithili sase-OR Tambo esinqenqeza phambili ngokubhubha kwabakhwetha ephondweni. Ukuphelelwa ngamanzi emzimbeni kubona njengowona nobangela woku. Usekela mphathiswa inkosana uBansi Ncamashe ugxeke abazali kabukhali ngokungadlali indima yabo ekuqinisekiseni kuba abantwana babuya bephila. Ngoba ingxaki apho ikhoyo kukuthi abantwana bengekayi nasesuthwini so usaziwa umhla umntwana azawuphuma ngawo. Ubono kokubana yinto lena yamabhongo emigidi. Ukanti neli khankatha liyanqenelana noku. Abazali bafuna ukwenza into abayithandayo ngabantwana babo. Balibala kokuba umntana umzisi lapha. Kulindeleke ukuba
akazomthathe right. Yokuqala ileyo pressure ngedate bithethwa ngumphathiswa wapho. Eyesibini beza noNothanda. Okuzokuthika ngoku ngabakhwetha abangaphaya kwama-60 athe ahlangulwa kwiindawo zolwaluko ezingekho mthethweni apha ephondweni. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Umbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sibeka lapha besikuphathele zona namuhla kusasa abakhona ozakwethu neindaba ngolimi lesiXhosa wena usale kahle.